Sanibonani. Ebingelelayo 1011 inamba yocingo uDr Dlamini. Sanibonani. Namhlanje asike sibheka amaphupho ajulile, amaphupho futhi abucayi. Namhlanje isizathu sokuthi ngichazele amaphupho lawa. Ngibona abantu abaningi bayalahleka kulo social media ngokuthi befike bechazelwe amaphupho ekungasiyiwo, kanti lokho kuyenza ukuthi omunye umuntu angayitholi clarity and futhi kuyenza ukuthi umuntu evaleleke impilo yakhe ngenxa yokuthi usuke echazeleka into engasiyona. Namhlanje asike sibheke amaphupho asuke abika isifo. Siyacela ke ukuthi nigijime uma nibheka le video niphinde nithole amanye amaphupho nama-update. Sizo-update izinto eziningi laphayana ku-YouTube channel yethu Isithunywa Somoya TV. Cela nihambe no-follow khona. Inkosi mayinibusise. Amen. Sesizohlola nakhona. Kulungile. Asike sibheke iphupha umuntu umbona eshada. Lo muntu omphupha umbona eshada ngabe uyambona noma usuke umbonile ukuthi ubani. Kwenzeke ke lowo muntu loyo osuke umbonile emshadweni noma esuke eshada kuyisifo leso ukuthi lowo muntu loyo usuke azodlula emhlabeni. Siphinde futhi sibheke iphupho lokuphupha inyama ebovu noma ngabe yembuzi, yenkomo, isilwane kodwa inyama ibovu ihlaza. Lokho kuyiphupho elisuke libika isifo esizongena ngoba mhlawumbe umuntu oseduzane kwakho noma umuntu wasekhaya. Ukuphupha umoya noma isivunguvungu noma into ekuthiwa isiphephetho, lo moya lona uhamba ngokushangishangi. Lelo phupho lelo suke lichaza ukuthi kungenzeka uyaliphupha leli phupho kodwa ubese ubona lo moya omnyama, uthi uyalibona uzizwe ngathi isisu sakho siyashuleka. Lelo phupho lisuke likhomba inkomba yokuthi kukhona umuntu ozondlula ophuma esiswini sikamama wakho noma ozalwa naye emhlabeni, ozondlula emhlabeni. Ukuphupha futhi ngabe ubona indlu iyakhiwa noma uyibona yakhiwa ngodaka noma yakhiwa ngezitini kodwa ilokhu iyakhiwa, lokho kuyisifo elisuke lisho ukuthi kunesifo esizongena ekhaya noma esizongena phakathi negceke lasekhaya. Ukuphupha futhi ibhokisi lomngcwabo, lokho futhi kuyasho ukuthi kunesifo esisuke siza phezu kwesimo sasekhaya noma esizongena phakathi kwesimo sasekhaya. Siphinde futhi sibheke iphupho ley'tshalo noma ukuphupha izinto ey'hlaza ezisuke zitshalo. Leli phupho liphinde lihluke ngoba liyalibika isifo, liphinde leli phupho lisibike nesisu noma kuthiwa ukhulelwe, kodwa kakhulu lisuke libika ey'ntweni zokufa ukuthi ley'tshalo bey'bunile. Uma zibunile kusho khona ukuthi kukhona umuntu ozondlula ekhaya noma khona umuntu ozondlula osuka emndenini noma osuka egazini lasekhaya. Leso sifo suke kuyisifo sasekhaya. Ukuphupha ukhokhela imoto noma ubhadala imoto kodwa le moto oyikhokhelayo ihambe ingemi, olokhu uyijaha noma uza ngemuva kuleyo moto leyo. Lelo phupho liyinkomba uze uphaphame. Lelo phupho lelo liyinkomba yokuthi kukhona ingane yakho ezondlula emhlabeni. Siphinde futhi sibheke iphupho lemoto. Ukuphupha ubona umuntu noma isihlobo sakho noma umngani wakho umbona emotweni. Le moto osuke umbona kuyo
leyo moto leyo uthola ukuthi uhlinile akakhulumi, akekho akhuluma naye, uhlinile ukuhlinele, loyo muntu loyo uzodlula emhlabeni. Usuke isifo singena kuye siza kulowo muntu loyo. Ngiphinde ngisho ukuthi cela nisifollowe laphana, nisubscribe ku-YouTube channel yethu, noze nikwazi ukuthola amanye amaphupho nezinto ezibalulekile engifune nifundiswe ngazo. uNkulunkulu makanibusise. Sithunywa Somoya TV ku-YouTube channel yethu. Inkosi mayenibusise, nibe noNkulunkulu, nibe nethonya. Makwande. Amen.